Yabona ninama Blue Nation. Ma Blue Nation ngikhuluma nani njengamanje. Nina bawaguqa. Khuluma mina ke isocial endlamlendle. Isocial endlamlendle isiqhwaga sakwaguqa. Ngithi mina ma Blue Nation sengiqala ukudakelwa iqhawe ke manje. Seniyahlanya ngempela ke manje ma Blue Nation. Seniyasangana ke manje. Ngitshelwa yimina ke isiqhwaga sakwaguqa. Hey nina zintsha. Yinda umthethweni uningayidlala ingoma zeqhawe nina bodoti. Ku YouTube na ku Spotify. Niyasangana ke manje. Senifuna manje ukuyifanisa nekhova manje na nisupporte ngomlomo manje. Ukugqoka ingubo zeqhawe kodwa ube ingoma zakhe uyidlala kuyi CD lapha endlini yakho. Akuliphakamisa iqhawe ukuthi wathenga iCD achaza ukuthi ihlezi udlalana neCD or iUSB. Mawuthenga iCD wawusupport iqhawe sewalisupporta ke ngeCD. Ngena manje ku YouTube na ku Spotify udlala ingoma zeqhawe. Angeke ungitshele ukuthi mina iqhawe namanje sekuphela inyanga iqhawe la release. Alikakahlanganisi ngisho imiliyoni elilodwa engomeni eyodwa. Ni busy lana nenza ama video ngeingoma zeqhawe ku TikTok. Nenza ama video ngeingoma zeqhawe ku TikTok. Ayikukhuphula ama views lonto leyo ku YouTube. Anambeni niyoshaya ama-million lapha ku YouTube nekusangana nini. Even ngisho ku 600,000 akhona eyodwa ingoma yeqhawe esifike ku 600,000. Yena ama Blue Nation nilele nisangene nimthethweni. Wezintsha. Ngazosidakelwa nini. Ngazosihlanyela nje la. Ni relaxile manje sesawuhlukanisa unyaka sesenza konke saqeda. Manje anisadlali ngani ingoma zeqhawe ku YouTube na ku Spotify ni. Ake nihambe niyodlala ingoma zeqhawe manje. Hambani niyodlala ingoma kakhuzani ialbum ethi aliboli icala. Hambani niyodlala lo album lethi aliboli icala. Nihambe niyele ku 2021 niyokhuphula ingoma ethi laphana uswayini. Ngikhuphule lo ngoma leyo iku 900 nento ikhuphuleni ishaya imiliyoni ebese ngidlala ialbum ethi aliboli icala. Nishaya ama-million lapha ku YouTube. Niye ukuhlanya nini? Ulimit useshaya imiliyoni iqhawe likakashaya imiliyoni. Ulimit akanamlandeli useshaya imiliyoni. Nina namakhanda amakhulu nithi ningabalandeli ngama Blue Nation kodwa iqhawe likakashayi ngisho elilodwa imiliyoni. Yekani ukungisanganela nini. Musana ukuhlanya nje ma Blue Nation. Kusho mina udinsi dindile izokudinsika kwesidikiselo sebhodo elikhulu uma kuhlathi udekesati ukuhlala kwentombi engayiphethe kahle kuyawadonsa amehlo ensizwa sikhindi khilikithi siyakhumuleka enkululeko nomjolo ubhama izinqe zesidudlu mayibhantsiwe. Kusho mina udengezi lomncindi inkuze emava bihloma ihlaselana ingqonqo engqondo enqobe ngokuqhasha kuqala ogqokweni abaqobela amaqatha seqolo maqede baqhaqhazela ukuhlehla kwenqamo ongeqhaqhazela. Kusho mina hambani yodlala ingoma zeqhawe. Qede niyahlala.